Umfana konakele sokonakele emsakazweni wakho Convenience Radio. Sawubona. Kanike babize bonke ubatshele bonke ukuthi siphakathi lento ingenile lento uyayibona ke manje siphakathi ke futhi lapha nasisho madoda sithi 9 o'clock aziyajika izinto kanike ingoma esingena ngayo namhlanje kulisonto namhlanje zingamashumi 29 insuku lapha ku November 2020 29 November inyanga noinkulungwane 2020 2020 ingoma esingena ngayo njengamanje ithi sekwanele untencane uphethe ujumbo ephethe unola bathi bavikele batshele bonke abantu batshele abangani babo nabo futhi akuthi siphakathi ke manje lento ngizokukhuphula madoda ngiyokubeka ngalo lelo hora ngiyozekelamula lona lelo minute kuphela kuthela khona igama lami ngusiphiso ngokamsima ngobathi umhlokolozi umhlokolozi awu lokwaje kombo njengentolana bona akho besababomvu awu suka madoda intombi zinqoma phambi masozi lokuzithi umelbest kanti namhlanje ingoma engizobe ngidlala namhlanje playlist yami ngiyenzela abantu ngiyenzele uwe lapha na wena mlalele ekhaya ungitshelile wathi ngidlale yipi ingoma ngizokudlala yona kodwa ngokwamanje ake ngigijime manje ngibheke ngakithi madoda bathi umzukulu umfana phansi baceza uthi uyangithanda nami ngiyamthanda inkinga omunye umuntu angeke kubone lokho thokozela ingoma uyangithanda nami ngiyamthanda kodwa omunye umuntu ungeke kubone lokho siphakathi ngempela bangenile abantu bakhala kathikile emzuzu njengamanje ishumi libopela phana ehora leshagalolonye 10 after 9 yabona njengamanje ngenxa isikhathi sivele sigijima njalo yiziningi ingoma iqhathiwe zingenile ingoma zicela abantu basukhlukene ngoba bengitshela ngathi ngicela ungicele ingoma ofuna ukuthi ngikudlala yona ngizokudlala yona njengamanje awuthi ngiboneke ngilungisa izintambo zami siphakathi nje ingoma yokuqala esogijima ngayo Nkosi yamagcokama ethi yona frenemy kodwa ngaphambi ukuthi siye lapho ake siqale ulalela
other stations are tuned into. House. Bathi biza abangani bakho bebiza abangani babo mmile behle. Siyagijima manje sibheke phansi futhi inkosi yamagcokama 12:09 emsakazweni wakho. Ayitoleke laphana ukhuza indoda yakho Mnisi igama lesihloko lithi Frenemy. Na ingoma yakho wena ukhuza indoda yakho Mnisi. Inkosi yamagcokama Frenemy. Umngane wamfowethu inkosi yamagcokama imzuzu njengamanje ili-18 libumbela phana ehora lesishagalolunye 14:09 phakathi abantu ngiyababona belokhu befuna ukhuzani kule album lakhe elisha ngomsala bana konakele kusho lapha ubonga igold uyabona ngengane zakwethu ukhuzani wenze i-copyright mangathi ngiyayidlala ingoma yakhuzani manje bengavele ba block lana ku Facebook bengathi bethi ngasaqhubeki ngakho ke le album elisha likakhuzani cha akalivumeli mina angeke nalapho nangasinzizo leniwa mvuka nazo Kanike ngoma izwa njengamanje makuthi usanda ngena siyakwamukela emsakazweni wakho Convenience Radio imzuzu njengamanje 15:09 sahlala musifiso ngohloko msimango bathi MC Mhlokolozi bathi umelbest abanye mina kahle ingoma izwa njengamanje inkosi yamagcokama ithi yona Frenemy uhamba ucela abantu ukuthi ngikhiphile kuwe kanti mina ngazi insizwe icoleke lapha na ukhuza indoda yakho Mnisi na ingoma yakho ukhuza indoda yakho Mnisi sokhichima Akaskitchime madoda akaskitchime ngapota akaskitchime madoda Abathi kanti kuqala kanjena ukuhlanya ngengqondo emsakazweni lakho Convenience Radio 16:09 ingoma kaduma kahle ecelwe laphana uyena ke laphana uzondo siwe ucele nje ithena ngifuna ingoma kaduma kahle ethi ukuhlanya ngengqondo emva kwalana ngizokunikeza ingoma ecelile futhi yena ucela izibili yena uthe ufuna lena wasethi ufuna nenye ngizokunikeza emva kwalana nanguduma kahle kulula kanje ukuhlanya ngengqondo mina kahle
Keep up the good work. Ngizoyifunda zonke kwamanje sisafuna ukugijimisa le ngoma ecela abantu. Engathi bekhale bethi ngibabambe ngomlenze. Ngiyabona khona sebecelayo njengamanje bafowethu sekonakele ungabisadesha mfana konakele. Angiboni ukuthi ngisazoyithola le ngoma engicela manje. Yikho bengifaka ipost. Ngisho khona ukuthi ngicela uyicele kusene isikhathi. Ufana manje dash kusene isikhathi. Ngoba naku ngigqoka ingwe namhlanje singibiza ngoba gubani. Emsakazweni nakho Confidence Radio 19 after 9. Elishumi neshagalolunye emzuzu kumpela phana khona leshagalolunye. Usahleni namkela phana bathi MC Mhlokolozi. Ingoma izwa njengamanje. Uduma kahle uthi kanti kulula kanjena ukuhlanya ngekhanda vele ucabanga ngomuntu kuze leyo shoni ilanga ibicela uyena ke futhi uZondo siwe ngizomnikeza emva ucela ezimbili ke lapha. Uyabuza ke lapha nomnukuza Mthobisi uthi kabani lengoma mfo ekaduma kahle. Sithi ihloko sayo ukuhlanya ngekhanda ekaduma kahle le ngoma izwa njengamanje. Icela lapha uZondo siwe asazi ukuthi bani nomhlanyisa ngekhanda. Kumele ngene kumanje 20 after 9 emsakazweni wakho Confidence Radio. Akasenza kanjena ukuthi ngene kuyingoma manje konakele. Ngilanda ingoma yesibili ke futhi yakhe lapha uZondo siwe. Bathi ungasho ingoma ngayifutha ngabhoda bese lo gogo eminyaka ama-80s. Awusuka madoda imfeze ekhwifise kude ngoba yasondela. Kuzoke kushube kunyakaze imfeze emnyama madoda. Manje phela buyi. Awunakho. Yabona ke Ayabona ilokhu ngiphinda kanjalo network angisazi mina ukuthi ngenze njani. Kodwa ke manje ingoma before ngiphazamisa le network. Ingoma yesibili ke silandelana lapha uZondo siwe. Imfeze emnyama le. Hey, network. Awuthi ngilungisa into zami ezincane ngoba ngathi mhlawumbe uyabona ke sibuyile ke kanjalo futhi manje sixolise kakhulu ngenxa ye-Wi-Fi ngenxa ye-network nje manje kodwa ke mhlawumbe zonke izinto seyilungile manje esiqhubeka ke manje awuthi ngivele ngiqale phansi le ngoma njengamanje emzuzu 24 minutes after 9 before siphazamisa le Wi-Fi ke ingoma esikunikeze yona ayakhe lapho uduma kahle ethi kulula kanjena ukuhlanya ngengqondo bicela uZondo siwe kodwa ke manje sibheke phansi enquthe eRockville emadalweni. Bathi ungasho inkomo kayifutha futhi ngebhoda libasela ugogo eminyaka ama-80s. Bathi mfeze ukhifise kude ngoba yasondela kuzoshuba. Ithi yona perfect wedding isikhathi sokudlala ebesinaso siphelile. Na ingoma.
ungasho kama ngavutha ngabhodela bese logogo eminyama 80 usuka imfeze eminyama ithi isikhathi sokudlala bese naso siphelile yazi yini ke manje enye phelile futhi phelile ingoma zakho zondo siwe sibonge kakhulu ngokuthi uyicele namsakazweni yakho CRFM kama nami sahleli nami futhi osifisa kuhle ngokamsimango isibongo emzuzu njengamanje 28 after 9 awusuka madoda Chanela nabaka perfect wedding bazobe khona isikhathi sokudlala besinaso siphelile ngangilokho ngijontshana nawe nangu baba ingane zami useyabuya manje usekusefuna sishade ngakho ke shendela nami ngicela ukuthi ungalibeki ngasekhaya njengamanje ngenxa ye network njengamanje angiboni lutho ke oyikhomentayo njengamanje lana awasavela ama comments kodwa ke soqhubeka noma kunjalo 28 after 9 emsakazweni wakho isonto namhlanje ungadidiseki so 29 kuNovember nyaka no2020 Ngibona manje sogijima futhi bengishilo manje ngathi abantu abasheshe badeshe ngoba mase kulesi sikhathi ungamsadesha mfana kusuke sokonakele hawu Yabona manje sogijima ke ngengoma ethi idida igema ingoma yakhe lapha na soka bathi umuntu yenziwa mnandi ebhemile lalela yabona abantu amakhulu njengabantu abayishaya ingoma yabona umuntu oyenziwa mnandi ebhemile awuyayishaya into yakhe mfowethu lalela la kanti ke lengoma icela usinedlamini na ingoma yakho sine idida igema umuntu yenziwa Wengamna kwethu wensile Inindo tititite mangapale Nomita kipaisela mawaka Awungobelele kulento nayo Nami ngiyathanda ukuthi uthande ndoda Awungobelele kulento nayo Nami ngiyathanda ukuthi uthande ndoda Uyazi noma funa ukunika umuntu Ngizosuke ngenza into encane Ngicebe cabanga lemjokotela Uyajola nomakhelwane Njalo mayotheza wena usuhamba nayo Uyajola nomakhelwane Njalo mayothanga usuhamba nayo Uyazi noma funa ukunika umuntu Ngizosuke ngenza into encane Ngicebe cabanga lemjokotela Uyajola nomakhelwane noma unjalo wathi yakhane ndoda Uyajola noma ucele khulu noma unjalo wathi yakhane ndoda Uthandiyele Uyajola nomakhelwane comments angisawaboni awuthi ngivela ngicindela bese ngiwabonile kanti ke ingoma izwa njengamanje idida igema ingoma yakhe lapha umuntu yenziwe mnandi obhemile awusuka madoda insizwa ke leyo lengoma leyo icela uyena ke lapha usine wakadlamini isibongo danko wasine abathi lasuka lahlala madoda idatha seliphakathi khuphuka mhlongoloze kusho lapha umzamo Mthobisi kaMageba usazi CK Mphemba mholo umsasaze sikunye Mphembu heshe danko nkabiyami Abathi ushuna ngempela lena kusho lapha uLiyanda Enhadebe danko eMahadebe umandisa plus uthi danko
Mina ngisakwazi ke abanye ukubafunda ngisakwazi ke abanye ukubafunda ngenxa yokuthi angisaboni lutho ama comment awasaveli. Kodwa uma uthanda ukwenza vele uthi 0848945463 0848945463 vele ungifonele ke once ke manje. Njengamanje siyagijima futhi sibheka phansi manje eDentalton lapha na ulungani waphansi eDentalton bathi indawo eshalazela amakhansela awalifuni ukufaka itiyela lokho egxosha imgubane eDentalton ke leyo njengamanje imizuzu ingamashumi amathathu nantathu kumbe lapha nehora leshagalolunye 33 minutes past 9 o'clock kana emsazweni wakho CRFM sahle nami sifisa ukuhlala isimanga sengijuluke ngimanzi awusuka madoda uthi ulungani umthokozisi wathi ngicela ingoma yeCopas nawe ulungani lithi nje lona ukhonza kuphi bekuyisonto namhlanje ukhonza kuphi hawu so kwangijike kanjani yabona ngijike kanjani manje ayenzalane ukhonza kuphi ukhonza kuphi hamba phela sibone nani isonto ukhonza kuphi wena hayibo so wena lungane bathi ukhonza kuphi mzalwane wami 36 after 9 emsakazweni wakho confidence radio sahleli nami sifisa uhloka umsimango MC Mhlokoloze ingane zithi ngumel best noma ngijulukisa isonto lesigqoko noma kwenze njani kodwa ngimanzi into manje lapha engikhona ama comment angisawaboni ke bakwethu ngawabhala nje ama comment ngizowaphendula cishe mangiqeda ngisawaboni njengamanje ingoma yethu lena esilokhu besikhethela ulungani lena ngoba ngishilo ngathi njalo makuli isonto wena uzoyikhethela ingoma efuna ngidlala kahle kahle umsakazi Jumbo futhi siyagijima ke futhi ngenxa yesikhathi siyagijima ke futhi sibuyela phansi futhi eDentalton ayike ingoma yakho wena sipheka Mdumazulu awusuka bathi udubula ngomthandazo wayemethu bedubula ngebhamu umthetho ephakade emzini ayana lapha losipheka Mdumazulu uthe wendoda hey wendoda hey angidlalela lapha na ushwi uthe emkhathini
37 minutes after 9 emsakazweni wakho Confidence Radio kamla ngusipisa usho ngamsimango nangushi uThemkhathini mina kahle awuyohlangana emkhathini lento namhlanje izama ukungiphoxa awungavela lento ngazane angibuza mama ethi ngana lengakhola yini lokhu phezolo wena wazibuza ukucabanga lento ngazane uma ngathi uyiphasela besikana dala hey marara hayi yabona bayihlupha lana yena mangisazi mfethu manje umntana ngiyacela usikhathini mina ngiqede manje ingoma nyane